iBhayibheli lithe lona singaphumuli singangezi. Into eyenza ukuthi mawungacheck abafundisi bakudala oPastor Bhengu la sebashona oNjestol bebashumayela ngokugcoka bakushaya. Kodwa ukuthi mase kufika labafundisi laba abathengisa izinto laba bakhombisa abafundisi bethu ukuthi uma ningenamali niyidididi kwashintsha ke manje. Kunzima ukuthi wena utshela inesi imetron leliholayo elithi malikhipha u10% likushaye ngo15,000. Malikhipha u10% likushaye ngo10,000. Uqede lapho wena uzolukhuza ukuthi ungafaki isicepezane lesontweni ivangela lekufuni lokho. Lesikhathi umtshela leyo muntu loyo uyena okondlayo angithi wena ingqondo yakho manje mawubhekele bandla leli awusaboni idalwa zikaNkulunkulu ubona ama Capitec Bank ubona ama Absa ubona ama FNB ubona ama Nedbank shothi kahle wena so yabazi ngakho manje noma seninikela sekufathi nibhala amagama kwenu ukuze bakwazi ukunitreata ngendlela ehlukile. So akwazi ukukhuza lo muntu osuke ekondla. Namhlanje silahlekelwe ivangeli ngoba siqamisa izisu zethu. Sifuna ukuhlala kumasabhabhu. Sifuna ukuhamba ngama-Range Rover. Sifuna ukuphila le fancy life. Ngamandla wabantwana bezekithi bazofuna uThixo. So ngifuna ukuthi lento siyibeke nje straight futhi singayisi lena le singajika jika siyibeke nje straight ukuthi yonke lento leyo ikhoswa amanyala wendlala. Ingakho ngithi bafundisi bekunganjani siyomakethe eMarikana. Sifike sitashwe sebenze lapha eMamayini. Bese sithi lesikhathi si-off sizoshumayela ivangeli leli lisezwini lika Jehova. Ngoba into eyenza ukuthi manje sihlanganise uNkulunkulu nemali ukuthi silambile esiswini. Siyafuna ukushaya ngale imoto lezothi uma ufika ku stop sign ivele iqisha. Mawucala ukuthi uyapress upha start. Manje sifuna indlela ingakho manje sigcina sithatha amanzi aka 5 rand sithengisela umuntu ngo200. Ngiyengithi mase ngiyishumayela lapha estradi ngithi kwanine bantu ngathi ingcondo zenu zimfishane. Uma ngathi upetrol uyanyuka ngo5 rand nivala imigwaqo nishisa izitolo nenza whatever niyatoyitoya. Mara abafundisi bakhuphula amanzi aka 5 rand bathi 200 antoyitoyi. So into ngifuna ukuyisho indaba kaOil ethengiswa esontweni. Amanzi mina ngifuna ukutshela nje siswami akunamshado ozothola emanzini. uNkulunkulu akayona ifish akaswimi. Akunamushado ozothola kuOila. uNkulunkulu akalona iRussian akalona iqanda. uOila lona mawungawuthatha ufake epanini lakho ekhaya. Uthathe nje ipani lakho uvula istove sakho uthathe lo oil lo uthenga esontweni ufake lapho bese ushaya iqanda lakho lifake aromat uzozothi kahle kahle lo oil umsebenzi wawo yini. So manje ngifuna ukuyiveza lento namhlanje abantu ba understand ukuthi akukho kunye kusekuceleni abantu abangithandela kona. Abantu bangithandela ukuthi leliqiniso base bakhala abantu abadala bathi kodwa mfundisi bokuphi sonke lesikhathi.